Kumnyama nenhliziyo isize yabamnyama, angeni ngisho ukudla kumnyama. Ngikhala ngalelanga abangiphuca lona ngalela langa. Bengibheca ngobende inyama angayidlanga. Owayidla maqede walisulela kimi uyalithola lelanga owangiphuca lona. Ngiphakathi kokufa nokuphila angilazi icala lami. Lapho yena uphakathi komhlane nembeleko kumnandi. Nize nimtshele ngelinye ilanga liyomsithela naye ilanga owangiphuca lona. Njengoba kumnandi egiya ngenyembezi zenye indoda. Kufanele ngiphande amaliba le ndawo engikuyona ayingifanele. Ey'nsukwini ke kafika umfowethu omncane wangitshela ngomsebenzi omncane abazowenza ey'nsukwini ey'zayo. Wathi bafo ngesiko kumele ngaba liyambuzi ihlatshwa wena njengendlalifa. Ngiyindlalifa engalidli ifa kepha ngidlela ukufa nje kuphela. Iminyaka esiyishumi nesikhombisa ngifuna ubulungiswa. Kodwa kuyafana nangalela langa abakithi kuphela abangizwa. Bonke ubufakazi babukhomba mina obabukhomba yena kulo mhlaba basishiya. Phela wenza isiqiniseko sokuthi bonke ababekhona bayasishiya. Ngifuna ubulungiswa angimbulalanga. Lazama nokungikhulumela ikhwezi lokusa njengommeli kepha balandela umthetho kahulumeni. Othi ongenabufakazi unecala kanti onecala menobufakazi bokuthi akanacala enecala kusho ukuthi akanacala. Icala yaselosulela kulongenacala efika icala lokuthi akanabo ubufakazi bokuthi akanacala. Alithathe lonke lecala kube ngelakhe icala. Ngaphandle benginesifiso sokuba ummeli bangiphuca kuyimanje ngihlulekile ukuzimela. Uwasho wonke lamagama umsolwa maqede wabheka ozakwabo wathi bomacala kwathiwa ngilivume icala ngizophuma emva kweminyaka engamashumi amabili elingakapheli icala. Njengoba ngingakaze ngalivuma icala kusho ukuthi iminyaka ibhekwe la kwemihlanu okanye ngaba isigwebo sentambo namangazi. Namanje ngisafuna ubulungiswa. Okungijabulisa khona konke ukuthi umndeni wami awukaze wangilahla. Bayazi abakhulisanga umbulali. Banokungivakashela bephindelela bengitshela nangezenzeka ngaphandle. Ngaphatheka kabi mhla bengitshela ukuthi ingoduso yami sinengane ey'ntathu kwamadoda amathathu. Ngikhipheni lana, angimbulalanga, ngifuna ubulungiswa. Ontanga banemizi baphumelele, abangani bayasebenza bangifulathele, bathi bona ngeke bazwane nomuntu obulele. Nogada kade ohlala nababulali, khuluma nami nje ngempela umuntu obulele ufana nami kulezi kubo imina obalele, kepha umuntu cha akumina ombulele. Ilanga langibalekela sakungishonela mina ngangibona liyosithela ngithi kusasa lizobuyela, kanti kukhona ongihlelelayo ofuna ngedanyana ngiyomhlalela. Kuyimanje ngimhlalele, eyi angimbulalanga, ngifuna ubulungiswa. Ey'nzulwini zobusuku nginokuhlala ngicabange ngempela ngempela kwenzekani. Ubuhlungu obungaka la kimi babonani lona ishwa lona lalibonani la kimi. Okwenzeka kimi angikufiseli noma ubani ukuthi sengingaze ngize kwilizwe lapho ngizotshelwa khona ukuthi impilo yami angiyiphile kanjani ngenkathi ngisendaweni engafanele ngabe ngikuyo ngesikhathi esingafanele. Ngazunywa ubuthongo kahle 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 ngalala ngalele ngiphaphame sekuthiwa ngibulele. Yebo ubuthongo imina obabulele, kepha umuntu cha akumina ombulele. Ngicela ushwele, angimbulalanga, ngifuna ubulungiswa. Sesiside isikhathi ngihlezi lana sengize ngaba umfundisi oza ukuthi banokuzendlala ngizilalele kubona kukhona engikufundile ngaphandle kwalokhu bengikubonile. Ngifunde ungalingi ubalekela impilo yasemakhaya neyasedolobheni, uyofika ekulindele. Futhi ungabalekeli yasedolobheni uye emakhaya, eyi uyofisa ukubuyela emakhaya. Umuthi edolobheni isibhamu, ngithi ungabalekeli umuthi ngoba nesibhamu uyofika sekulindele. Futhi kwakukudala nezibhamu seziyatholakala emakhaya. Kahle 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 ayisekho indawo ephephile ngoba nasesontweni bakhona abathakathi. Ungabona amajazi nabaphathi, eyi yonke indawo inawo umthakathi. Abathakathakathi bayathakatha, impilo zabantu bayithatha. Ngakho gwema ukuzwana nawo wonke umuntu, inhliziyo enhle iyabulalisa ngoba ave kubuhlungu ukwenza into oyithandayo phambi kwabantu abangayithandi into oyenzayo. Ufuna abakwesekayo abekho khona abakuzondayo. Umsebenzi wakho lo uwena oziphushelayo, kepha bayimisa imoto oyishayelayo. Ngakho kwabathanda mina imisebenzi yami abayithandayo, imibhalo yami le imina oyibhalayo, ukubona bona beyilalela kimi ngaphakathi kubonisa uthando. La kudlula khona iciko kubonakala ngophawu. Athi umfokanala lana emhlabeni ngizobeka umaka bese ngiphuma kanje. Manje maka badlala ngemibhalo yakho maka. Neciko lalenza iphutha umuntu nalokhumbulani. Kepha mekufika imibhalo sekani. Nayi indlu yembhalo ayinasisekelo sekani. Nanku umbhalo ushoda ngamaqaphelo ngamehlo qaphelani. Fikani uthando bonisani. Lezi nkondlo zokuphilisa sizibhala ngothando khumbulani. Lezi ngoma ezokuphilisa bazibhala ngothando bonani. Bonani bona bonani xolani. Noma sebewushiya umhlaba niyakhala. Ilezi nkondlo ebebeniphilisa ngayo nalembhalo abebeniphilisa ngayo iyashabalala. Maciko bhalani nize nitshele namanye amaciko lento ingobuciko ayikho ngodumo. Mebebhalela udumo nemali abasoze baphilisa. Ayitholakali imfundiso. Asisho isaga futhi nesisho asisho. Athi omunye mbongi siphi isidingo ngoba akuyona yonke imizi edinga iqhude libika ukusa ukuze kukhanye. Ngithi mina iqhude libika ukusa kanti iqhude lithi vukani, iqhude inhloko, umkhokheli, inkunzi futhi liphinde libe inyama. Mningi imisebenzi eliwenza liwodwa. Icika licikoze lidlale ngamagama mengenjalo hamba uye esikoleni sembhalo. Awukhuluma mbongi, lishonile ilanga. Ngiyobhala iyozimthola umnikazi.